Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Se-Afrika kwi-South Africa. SiKwaZulu, iLembe district kwaMaphumulo. Ubuntu, umphako ongaboli. Qhawela kithi, tshela abantu base-Afrika ubani sinayo. Igama lami nguSidumo, ngimele umndeni wakaZulu. Ngizayibamba eyikhona. Sinenkinga la, sibe nenkinga okudlulelwa ingane yethu kulanga lihle wakaMthembu. Kodwa ke ngobe seyiqalela umndeni wakhe okusiqiniseko Mvelase. Sikuthole ukuthi kube nzima ukuthi singafihla usiqiniseko Mvelase, kodwa ukufihla ulanga lihle Mthembu bokuyinto besikwazi ukuyenza ngoba besimkhavile senze yonke into. Kodwa ngoba seyiqala umndeni ke lo wasiqiniseko wakuma TikTokers, sibona kunyakaza izwe lonke. Sithi ayibambe ekhona ukuze sikwazi ukufihla ithambo lakhe ngesizotha. Sizocela nje lokho abasipha khona ukuthi sikwazi ukufisa usiqiniseko wakaMvelase. Ngicela beyikhulume kahle bengayihlahleli ngendlela engeyiyo ngoba sisho nje siyakwazi ukufihla ulanga lihle Mthembu, kodwa umuntu esihluleka ukumfihla usiqiniseko wakaMvelase ngoba ngicabanga ukuthi kunyakaza izwe lonke abantu bafisa uzofihla usiqiniseko. Siyacela ukuthi ibambe ekhona sizama ukuthi sikwazi ukufihla usiqiniseko. Ekhaya, endlini, usizi balemehlweni, omama, ogogo, bakhona bonke ukuzosingatha, ukuzoduduza. Osekusele nje ukuthi njoba isho insizwa ewumalume ethi ayibambe ekhona kwenze ukuthi ke ithambo lifihlwe ngendlela enezizotha, ithambo lengane. Siyabonga kakhulu. Ayike ngane zakwethu, ngiyethemba nizwele lokho bokuyilungu lomndeni lichaza ukuthi lidinga ukulekelelwa because usiqiniseko ubesenze umndeni omningi ku-TikTok. So ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe kuyo yona le channel. Siyabonga.